uChidimma Adetshina ubuyele enkantolo njengoba ekuphosela inselele ukhoxiswa kobuzwe bakhe eNingizimu Afrika. Kulandela ukuthi umnyango wezasekhaya wathola ukuthi umazisi wakhe wawuthola ngendlela engekho emthethweni. Isinqumo senkantolo namhlanje besibhekwe ngabomvu, kodwa ke sihlehliselwe umhlazi ngama-23 kuNhlolanja wonyaka ozayo ngesizathu sokuthi uAdetshina ngenyanga eyedlule wanikele enkantolo ephakeme eyofaka amaphepha okuthi sibukezwe isinqumo somnyango wezasekhaya sokhoxisa ubuzwe bakhe. I remind everyone that I was born in South Africa. I have applied through the proper legal channels to have my status and citizenship determined. I believe that I have been treated unfairly and targeted, and there has been an attempt to make me as an example. Kusenjalo ngaphandle kwenkantolo amalungu ezinhlangano ezilisana nokungena kulelizwe ngokungemthetho iMarch and March kanye neOperation Dudula bezibhikisha zithi uChidimma Adetshina akabuyiselwe kwelakubo. We have come to support the victim in this case, and the victim is not Chidimma. The victim is our South African daughter that has missed opportunities in this country because of the actions of the parents and Chidimma herself. We as Operation Dudula, we are saying no to illegal people in our country, regardless of who you are, whether you grow up here, but if you are legally, you are illegally in our country, you need to leave. Leli cala seliyoze libuyele enkantolo ngonyaka ozayo, kanti ke uAdetshina uzoqhubeka nokuhlala eNingizimu Afrika. Kodwa ke kuzomela elokhu ekhulumisana nezikhulu ezibhekele ezokuphuma nokungena kulelizwe uma kudingeka, bese ke azisa inkantolo uma kuba nezinguquko.